Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi mtimantu mabuyu bambolunyu hlase uphodla amanzi abafokazane bebhoza utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Cafe Switching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomtshelo phakathi and King Ginger Cream de la Cream. Ufuna ukwenza sure uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a Bible King mntanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Zamini. Shendele babo. Si popo. Si kiss baba. Kiss baba. Shendele. Yeah. Guys. Ngiyacela ukuthi sibe careful whomever nina futhi nibancane makuthi nisabhizi niyajola niyayijabulisa emjolweni. Make sure that you condomize so that uzozivikela kulezi zifo zangezansi. Nizofa manqinangqondo nina nizofa. Icondom it's there for ukuthi in prevent kulezi zifo lezi zangezansi. Lezo zifo lezo zidala ezinye izifo lezinye izifo uyagcina bambi zola 1 zola 2 zola 3 umncane ungabenangqondo. Make sure that you are becoming a friend of eclinic mawuyintombazane nje incane usuzazi ukuthi uyadliwa. Hamba eclinic uthola izinto zokuyiclean zokuba right or otherwise nani hanani hanani zophathwa hanani zokula hanani zophathwa hanani gonorrhea othi gonorrhea zophathwa gonorrhea hamba check gonorrhea clinic gonorrhea department gonorrhea of health gonorrhea bafundise gonorrhea batshele gonorrhea yabulala gonorrhea fundisani gonorrhea ingane gonorrhea vele siyazi gonorrhea zibeke gonorrhea gonorrhea gonorrhea. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandu mabuyu bambolunyu hlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomtsholo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Baba wami sanibona. Ndoda khamba kanjani? Ni right? Fresh wena? Ndiyawathuka nje dog uthuswa yini? Uvesa nkelashi yazi wanti ngicela ngabona ubuso wakho nje sengiyabona. Oh uyangazi kanti? Yakwazi futhi manje. Sister uyangazi? Yo. Awungazi ne? Upute kuphela ongaziyo. Mina igama lami nguJinja ne. My brother unobani igama? Afele mina ngumelo fede. Melo. Side vocalist. Melo no Steez Melo vocalist. Me vocalist. Oh vocalist. Ushaya uyiphi genre? Ngafele ngishaya ipiano fede but then more soulful piano but then nganginika ini beat ngayikhwela ngilekelene. Melo ke ngizobuya kuwa ungawume nje. Siswami unobani igama? Buhle. Usuka kuphi? Ethembisa wini. Thembisa, big up to Thembisa, big up. Njaya we artist. Yeah. Igama lakho bani? Umelo. So artist elaziwa ngumelo. Yeah, ngaziwa ngumelo fede but then ugama ngutumi fede. Utumi. Yeah, utumi waseholland. Manje Melo, yabo nje iadvice yami yokuqala le. Yeah. Awukwazi ukuba negama eliexistayo. Okay. As an artist. Yeah. So ngizocela ukuthi mina mangisuka lana wena go home. Yeah. Cabanga kabusha. No, ngizigaya igama elithi. Because you need to be unique, you need to be different. But then kumele ukhumbuleke. Yeah. Yabo nje mina mawuthi Melo, ngivela ngathi Melo yini? Sleazy. But then you should remember ukuthi umelo lo akumelo in Sleazy uyi-producer and then me I'm a vocalist. Mina uthe mawuthi Melo ngacabanga ubani? Umelo in Sleazy. Yabo? Akufanele ngicabange lowo. But mawuthi wena mawuthi Kabza the small. uyena yedwa. There's only one.
but then mawuthi uyangibamba manga eKaSlam wathi Melo bazothi Melo T ekasi lakho kuphela ukhumbule udinga South Africa sister udinga South Africa lokuthi imsupport hayi ikasi lakho kuphela so try and make it unique yabo nje mina nguKing Ginger sure good man yabo bakhona oJinger baningi khona nama legends khona nama Grootman egame abo Ginger Trail khona bobani you understand but akekho uKing Ginger feel yangibamba ngiyakuzwa let's work on it nje yami masuqedile ukusebenza ngayo ngizokufuna ngikuthole uzongishayela ivocal feel okay sister uzizwe njani ukusandana neartist Yo. inhlanhla ne mawuhamba naye nje ikasi lakhe ngoba ikasi lakhe udumile how do you feel Ngathi ngispecial nyana. Special. Chonza, uthebani kama? Buhle. Ubuhle. Njayam, Melo, Melo, uyangicava ngisho nani and angifuni ukuwestela isikhathi la. Good man, ngiyazi vele ukuthi ngizengani lopudaba ngithola so why. Okay. Sister, shesha mina igama lami nguJinja yabo. Ngifisa ukwazi kwena ukuthi ungathi yini oyithandayo ngoMelo? I-confidence yakhe, usmart. Sure. Umuntu othulile. Bathanda bethulile. Yeah. Tango. Ay. Showcase. How this? Okay. Wena my brother wathi nothanda umuntu. Feel ngithi wasibonela nawe mara man ukuthi yazini. Ayibona mara. The my sister feel like she's down to earth, down to like umuntu ozirelaxele, she's eager. And plus uyangilalela yabo. She has that thing ukuthi like she doesn't care ukuthi she's dating an artist. Unaleso sineke lesukuthi na Fedi. I know a lot of people will want to date that artist but then yena she's there and she supports. So ngimncanywa lento ngimncanywa kakhulu futhi ngiyakuthanda phela. Power to that. So Njayam, ngifisa ukwazi kuwena, ngiyazi lembuzo. In scale of 100 ungathi umthemba kangakanani usisi? Scale of 100. Ngamka 90. 90 ne? Yeah. Wena usithemba kangakanani? Mina? Yeah. Mina ngizithemba 98. Yana ngimka 90 mina 98. Ngiyazithemba big time futhi. Yabo. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle my sister? Nah, akekho. Sure. I don't think ukuthi ukhona. Melo the vocalist. Akekho. Uyedwa ne? Yeah, the one and only. No power to that. Yeah. Mawungathola ukuthi uyakujolela my sister ngenza njani? Mawungathola ukuthi angijolela? Yeah. I don't think ukuthi angijolela. Angifuni nokuyicabanga ukuthi angijolela yabo. Ngoba nje ngiyacabanga ngizocala ngimoshe mentally and stuff. So angazi ukuthi ngizocabanga. That's why ngafuna ukuyicabanga ukuthi baby maybe yangichitela especially for umuntu ofana nami. Yeah. Yabo ngoba ngihlezi ngekho like sometimes nginokuva amaviki into ezinjalo student camps somewhere yabo ngingamboni baby. I don't think ukuthi angichitela. I don't think. Plus vandag njengoba ngibuye kanje yabona anniversary yethu we started dating last year. Ha. Yabo so vandag nang understand ukuthi ufike kanjani futhi man. Sure, ngathi ngibiziwe. Ngathi yabona ngathi ngibiziwe. Nami like mangifika la ngiba like man baby. Yabona no mase kufika uKing Ginger manje. Kuyashuba manje. Kuyashuba ndikushube ngelanga elirong. Yes. So baby ngiyahope nje vele ukuthi akubhide yabo. Power to that power. Sister, in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani uphut? 100. Wena usithemba kangakanani? 100. Uthenge ukuthi umuntu oratana ngiyena ngaphandle abuthi. Thana naye kuphela. If you could find out who wajola ukadira jwang. Ritlulukisa. Ngizolungisa ne. Emthanda ne. Awumuphi yakhe mfethu umuntu othi amthanda ukabuza umntwana wena. Abona ke. Ay. Intana yami. Ay let's phone yakho ke. Yeah, yes. Sister, so into senza la i-couple switching phones. So shitshana ama-phone for 60 seconds. Wena unika umuntu wakhe ifone yakho for 60 seconds ukuthi check on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi ufletha nabo bani. Same applies to you. Yabo nje benginika yena ngoba akanankinga akafihli lutho uyangazi. Angithi ushilo angithi ushilo. Wena ubungangazi yikho ngichazela kodwa nawe awunankinga ngoba vele angithi awufihli lutho ngicela uzoma ngala. Angithi sisi. Awufihli next. Hayi. So awunankinga. Ne? Nginayo. Sure. 100. Njayami. Good man. Kade ngimele empilweni. Bengingakumelanga. Sengifikile. Ayish bengingakumelanga ngikulendanga futhi la. So qala ngefoni yakho sister ngoba ubhuti uyangazi. Ungathola ukuthi vele ngihlale delete ngoba vele uyangazi but na yakhe soyicheck. Shit. Ivule.
Yeah, nice. Oh, sisters. Oh, mama. Bamba. Indaba wahlehla sondela ndoda. Thinta. Yeah, WhatsApp. Now yeah. Masangithi type uzotype la. Okay. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye imgogo la ungitshela ngoba leyo mgogo leyo iyezo begogoza umuntu wakhe ngizothi ngitseni. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream. Ngintwana nje ngintwana. Yasegins and we are about to tap the Chandis. Type lapha uthi ngiyakuthanda. Sister why ubheka le manje? All right? Inhle le jacket yakho yazi. Yebo. Bike. Yeah, manje etshela mina abakushayele nini lapha na eThembisa njengoba umntwana osithulele kanje. Okay. Bayazama. Wena uthini? Nomuntu. Ne? Yeah, good. Okay, hayi akuna next feel ko manje. Akuna next. Yeah. Delete lapha. Thapha le light ayikabanisi le. Iya check nje. I miss you. Light one. Okay. Yeah, thapha le lights. I miss you. Engaqabanisi. Okay. Ne? Yo. Baby. Okay, kuvela mina la. Yeah. Then khona usibonelo la. Yeah. Landela mina feel ish. Awuthema unakwazi ukukhumbula amanye amacherry mhlawumbe abangani bakho ukhula nabo ngakini awubakhumbuli? Bona bakhona vele ngibakhumbulayo but then I don't think ukuthi ngaze ngibatshele ukuthi ngiyabakhumbula. Okay, kuvele bani? Usibonelo la. Or mina uBheba akaza ngitshela ngosibonelo because No, relaxa. Phuma lapho I miss you. Sibonelo sengimibambile. okay. Uba usibonelo qala. Ngani? All right. Ngicela ungithayiphela uthi sex. Sibone ukuthi ubhuti usibonelo. Unaso yini isibonelelo ngocansi? Okay, ku sex vela mina kuphela ku sex. Oh, kuvela wena. Yeah. Akekho isibonelo. Akekho. Sex, yeah. Ngiwami nje ngathi la ku sex. Makwe I miss you. Okay. I miss you kuvela isibonelo. Ngisastress isibonelo baby. Ima. Isibonelo. Faka le emoji ebrinjol. Faka ipentshisi. Fake nalamanzi athi kwa. La wempophoma. Yes. Easy. Baba wami. Okay. Kusase yimi vele lama pressure lama lentuza la. Awu ndoda. Usibonelo uvele ngo I miss you sewukwenza ukuthi unyukele ushukela. Mara baby makube Hayibo. makube uzokwazi ukukhumbula ama ubani usibonelo second time. Okay? Ubani usibonelo? Umngani wami. Umngani wakho akuphi manje? Muphi? Wenzani? Sikole sonke. Ume ngani? Udume ngani second time? Yabonga khothi manje udume ngani? Umuntu nje. Eish. Afele baby kuthatha ifoni yakho. How? Nani ngo miss you odwa? Thatha ifoni yakho baby ke. Kanti Uzongicacisela khona ukuthi ubani usibonelo for now. Ne? It's fine. It's fine baby. So ma sacheck Facebook sacheck so thatha decision so right. Mina ngikrene. Okay? Some phone yakhe sikwameni. Angikhombile ukuthi okay. So wena sister nasibonelo ningizani ngicela utshele mina nanansi. Singabangani. Nje just friends purely. Ayikho into wrong. Sale kaseliwana. Yeah. So lo ungiphathisa ngekhandela ngekho. Awumtshele ukuthi akuku stress. Mtshele. Uyamsaba. Mtshele ukuthi akuku stress. Akusiniksi baby. Akusiniksi bro. Okay, if you understand ukuthi you might say ukuthi akusinext but then like ubani like inalo sibonelo ukhumbulayo. Ukhumbula after mina, shuma cala kukhumbula mina and then kuza yena. Ma ungekho kukhunjula usibone. Into ngisho ukuthi like should my 2 weeks le mangihamba mina uyakhumbula usibonelo. Should my maybe nokuhlangana naye na lo sibonelo. Mina mangihambile maybe ngiyitulo and stuff into ezinjalo. Awungiyemagigi. No, okay. It's fine. Ma also ikhuluma ke. And then mina ngidinga explanation. Hayi phambi kwa King Ginger but then like mase C2. Kule ngatola ngandlula kuyo but then mase C2 icala sikhuluma. Ungitshele kahle ukuthi kenzakala. Yabo. Okay. Okay. Check phone yakho. Ungawaro. Kanami. Lento ngathi wena vula. Wena lento yazi uyiphatha professional. Cash we artist. Vula. How? iPhone fingerprint yabo. Baba. Hey.
Hamba sister. Usubaleka. No, what's up? Ngena. Okay. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama labanye opage la ungitshela. Makuvela bo page libo bazobe umuntu wakhe ngizothenga. Angizwa. Alright guys, my name is King Changer, Cream de la Cream on WhatsApp right now. I'm about to tap the trend. Type lapha uthi ngiyakuthanda. Indaba dog wasmile nje mawuma. Mfethu. So wena nosibonelo nibambisene shutha kumamazi ngokumkhumbula. Yeah, should my mama sikhumbula sithu. And I understand makakhumbule emunye umjito ukuthi akumkhumbula kanjani. No, ngiyi-1. Vele uyi-1 Ngelo ngilithela lapha nawe ngithaphela uthi sex yazo. Yeah, faku sex yazo sis. Sex. Uyapi? Buye. Ho. Imala. Wena ibalekela ithini? Khotman. Hayi, ngiyi-1. Angizwanga. Ngiyi-1. Awutype nawe I miss you lo awutypeile nawe ubone nawe uthi ukhumbula bani lo. Yo, hey. Eyakho le ufuna ukuqhuma kanje yakho welcome. Eyakho umpem. Iyakuqhuma bo. Yabona sekujana nama message angaka. Sisini manje. I miss you. Lokukhalisa nje nawe. Ubani wayanda? Waza. Ayanda. Precious. Thandi. Sister wo. Khona nobani lapho uqhubeka sister. Yibo boy 3. Siya. Hayibo. Awubakhumbule. Ashibinga leo explain. Ino explainayo. Bafana yonke le. Yini? Islabantu laba maybe ngihlangana nabo emakigini labantu laba. Ngisalo ukuthi mangiyokhuluma. Uyaba performer. Angiba perform. They just come yabo. Uyazwa ukuthi nesebenzisa uthi condom when they come. Yeah, footman. Baby labantu laba ngihlangana nabo. Asian. Baby. Phela labantu laba man mangiyogika yabo esisanokenzeka ukuthi manginamajita lapha amajita lethela nabantu abaningi maka mina ngovele mina ngithanda wena labantu laba kuba into ukuthi sahlekisana nje kuphela lapho nalapho yabo wena ukhalela ukuthi lo mntwana ukhumbula usibonelo manje ukhumbula wena akhumbula usibonelo wena ukhumbula uPrecious ukhumbula bonke labo beach laba abagcwele la indaba onze lengane isilima wena kodwa mina ngiyenza isilima nenzani isilima nobabili nihlangene ngoba uBheki uyazi ukuthi ngiyamthanda labantu laba man ama into zama weekend man maka sengidlulile lapho uBheki like yabona njengoba ngibuyile kanje kuyi1 year kanje Bheki so wena siswami happy uJonas kubo bonke abantu uJonas hayi sivelelwe yazi hayi uJonas hayi sivelelwe maka Bheki okay Bheki baskis no like ngiyenza so sister usazoqhubeka utsho lena lo Hayi. Hawu maka Bheki ekte awusamthandi ne Hayi. Bheki bamba ifoni yakho hawu hayibo hawu yabonke icondom uthi akayisebenzisa akayijwayele iyamlimaza uthi yamkhwaya nani beningayisebenzisa yeah ngoba yena uthi yamkhwaya vele uthi nokumtsipa lana so akayisebenzisi so bonke no Precious nabo geen condom bonke nalabo abanye geen condom nayazi gonorrhea ngizwile ngegonorrhea yes good you must learn ashpili ungakhali fanele uyo check ukuthi awunayo igonorrhea yezwa mntakama epolice yini usibambikani wena hawu epolice ke yazo sis yeah uye clinic yazo check gonorrhea girl ayazi angeke ngimkhulise yena cha ayiqhamuki kuwe hawu khona amanye amantombazane angithi obvious ngiyayisebenzisa oyiphathayo ugudle nayo uyithathe ngapha uyilethe ngapha musilokhu ubiza uBheki ngengane le hawu ithathwa uwe uyicarrier wena
Cela sithathele ilanga lethu sihambe. Hayi. Kubaleni? Hayi. Ngibuye la ngithi ngizobheka. Kono. Baby. Ri. Asihambe. Yeah. Ujinje ke. Ekutele. Yabona ngisekusaba. Sister. Pasope lo konos lo. Ngabatshela nanoku. Lokhu ungalishintsha igama lakho yazi from Umelo. Ungabisaba Umelo mhlawumbe ukono. Hey. Sister, Konoria hayi kono. Konoria. Sister, usawuqhubeka utshole nalo? Awusamthandi mntama? Ya uqedile ne? Ya ungahamba ma. Usukubamba ingane Hey man, uyicareer phela wena. Ungasali nathi. Nathi asikudingi ngoba mina ngiyoze ngivukelwe. Hey. Konoria. Awuzocula la. Yeah, welcome. Namhlanje ngihluphile. Hey Kono. Ria. Gonorrhea. Ekliniki bakhiphi gonorrhea. Ekliniki bakhiphi gonorrhea. Hambi ekliniki yokhiphi gonorrhea. Hambo gonorrhea. Bathi hi gonorrhea. Hamba ekliniki yo checki gonorrhea. Hambu ekliniki yo checki gonorrhea. Take me home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake.